Izinsolo zokwephula umthethosisekelo weqembu kungahloniphi ubuholi kanye nodicilela phansi isithunzi seNational Freedom Party okuyi-NFP seziqale ukudala inkinga enkulu ngaphakathi eqenjini njengoba ikomidi eliphezulu likazwelonke okuyi-NEC selibize usihlalo kazwelonke weqembu uComrade SM Mkhabela ukuba aziphendulele laphinde lamisa futhi eqembini. Lokhu-ke kulandela ingqungquthela yezindaba okuyi-press conference engagunyaziwe eyabanjwa mhla ka-15 January 2026 e-Edward Hotel eThekwini. I-NEC ithi lo mhlangano wenziwa ngaphandle kwemvume futhi-ke uphambana nesinqumo esathathwa yiqembu emhlanganweni wangaphambilini wezindaba ngo-9 January 2026. Ngokusho kwencwadi esemthethweni ye-NFP, kulomhlangano kwagxekwa, kwathukwa, kwaze kwadelelwa ubuholi beqembu, kwaphinde kwahlaselwa izinqumo zikamengameli weqembu kanye ne-NEC, okuthiwa-ke kwenze kwaba sengathi ubuholi beqembu abuhlonishwa futhi akuthenjwa hlobo. UMkhabela ke useyilunga nje ngokwejwayelekile lomphakathi.